uphonswa emgodini kaMilikiya onodaka. uJeremiya ukhishwa kanje emgodini wayephonsiwe. Sesiyangena ke bangcwele ukukhulula kukaJeremiya emgodini. uJeremiya uphonswa emgodini kaMilikiya onodaka. Sengiyafuna uShefathiya indodana kaMathani noGedaliya indodana kaPhashuri noJukali indodana kaShelemiya noPhashuri indodana kaMilikiya bawezwa amazwi uJeremiya wakhulumayo kubo bonke abantu ukuthi usho kanje uJehova uthi osele kulomuzi uyawukufa ngenkemba nangendlala nangesifo kepha ophumela kumakhaledi uyakuphila nokuphila kwakhe kuyakuba impango kuye aphile. Verse 3 usho kanje uJehova Sebawothi uthi lo muzi uyakunikelwa nokunikelwa esandleni sempi yenkosi yaseBhabhele iwuthathe. Nayindaba ke iqala ku verse 4. uJeremiya uma ekhuluma lana ukhuluma nabantu abayisizwe sikaNkulunkulu. Abantu abamaziyo uNkulunkulu. Abanye kubo kwakungabafundisi. Abanye kwakungababhali. Abanye kwakungabasadusi. Bayinzalo kaAbrahama noIsaka noJakobe akakhulumi nabahedeni. Khuluma nabazi abantu abazizwe likaNkulunkulu. Indaba iqala la ku verse 4. Zase zithi izikhulu enkosini. Lezikhulu engisishoyo yizo zona lezi abafundisi abakhulu nababishop. Bathi zase zithi izikhulu enkosini makabulawe nomuntu. Kusho abantu besizwe sikaNkulunkulu. Kusho abantu uNkulunkulu akhipha okhokho babo ezweni laseGibhithe. Wabawelisa ulwandle lomhlanga. Ulwandle lomhlanga ulwandle olubomvu ngithi. Mawuthanda uthe lomhlanga na uthanda utolibomvu. Wabawelisa lapho. Bamazi uNkulunkulu. Bazi kahle ukuthi uNkulunkulu ubenzeleni. Kuwo wonke lama-chapter ngale uNkulunkulu bayazi ukuthi uNkulunkulu wenzeni. Bayazi ukuthi uNkulunkulu ubenzeleni. Bayazi ukuthi nokuthi uNkulunkulu uhambe kanjani nabo. Mara yizwa amazwi abo. Inkinga iqala la ku verse 4. Yaqala inkinga. Bona labafundisi abakhulu zase zithi izikhulu enkosini makabulawe lo muntu. Basho umprofeti kaNkulunkulu. Njengokuba edangalisa izandla zamadoda empi asele kulomuzi nezandla zabantu bonke ngokukhuluma amazwi anjalo kubo ngokuba lo muntu akafuni ukuthula kwalabantu ubafunela okubi. Inkinga uJeremiya akashumayelanga njengokubathwa kwezindlebe zabo. Ngoba kwesisikhathi uzokabana nabazalwane. Kungenzeka ukuthi uyibeke wena ungayibeki ngokubathwa kwezindlebe zabo. Ungayibeki ngalendlela abafuna ukuzwa ngayo. Kuba kuhle mfundisi wami mawuyibeka kwesisikhathi uyibeke ngalendlela abafuna ngayo. No hallelujah uba mningi. Amen bayingcwele. No hallelujah uba mningi. Kusabafundisi la abantu abazi ngoNkulunkulu. Bathi lo muntu basho umprofeti kaNkulunkulu isandla sikaJehova sesiphezu kwakhe. I-anointing kaNkulunkulu yayiphezulu kule ndoda. Bathi lo muntu akafanelanga ukuphila. Lezi zinto azishumayelayo akafanelanga ukuthi azisho ukade abantu amandla. Kodwa uJeremiya ukhipha amazwi ngoba uJeremiya wayenamehlo kamoya. Nebandla lamanje liyawadinga amehlo kamoya.
uJeremiya wayenezindlebe zikamoya. Ibandla lamanje kulesi sikhathi esiphila kulo lidinga izindlebe zikamoya. uJeremiya wayenengqondo kamoya kuyi-Ariel. Yabona ingqondo i-Ariel kulezinto mazehla zivele ezulwini azehlele enyaweni azehlele ezandleni zehlela la. Ariel wayene-Ariel kamoya. uJeremiya wayenomoya wokwahlukanisa, the discernment spirit. Laba bantu laba bafundisi laba babeswele umoya wokwahlukanisa. Abakwazanga ukwahlukanisa ukuthi uJeremiya njengoba ukhuluma ezenkosi, ukhuluma izindaba zani ezenkosi, ukhuluma amazwi avela kusimakade kweliphezulu, akazikhulumeli. Kodwa kubuhlungu ukuthi laba bayinzalo ka-Abrahama no-Isaka noJakobe. Amen. Ake sibheke uverse 5. Inkosi ke yakwaJuda ngaleso sikhathi kwakunguSedekhaya, uSedekiya. uSedekiya kwakuye wayebusa kwaJuda ngaleso sikhathi. uSedekiya inkosi wayesethi, bhekani usesandleni senu ngokuba inkosi ayinamandla okuphambana nani ngalutho. Mfundisi wami baba uNkosi, ngiyakuthanza. Ngikuthanza mawuthi baba enkosi uthi wena ucompromise. Look what happened. uSedekiya naye ungumntana kaNkulunkulu, ungowesizwe sikaNkulunkulu. Naye ungumntwana ka-Abrahama no-Isaka noJakobe, mara lalela uyacompromise. Bantu wena uNkulunkulu akafuni ucompromise. Iyacompromise le ndoda. Isaba labantu laba. Instead ukuthi ithathe lezwi likaNkulunkulu ngendlela elifike ngayo. Uze wathi umama emelana wathi akunandaba ukuthi izwi likhulunywa ubani, lize ngobani, wena thatha izwi ukuze uphile. Amen bangcwele. Thatha izwi ukuze uphumelele. Thatha izwi ukuze uvikeleke, ngoba izwi liyasivikela. Ingakho uJesu ngelinye lamalanga uthi nina sehlanzekile ngezwi engilikhulumekile. That was Jesus washo kanjalo. Sedekiya compromise amarinkosi. He's the king over endaweni yakwaJuda eJerusalem, akubusa yena. Akekho uNkulunkulu ukhethe yena ukuthi makabuse laba bantu bakhe, Maria compromise. Instead ukuthi alalele izwi likaNkulunkulu, uthi hayi inkosi ayinamandla. Ingahlala kanjani inkosi ingabi namandla? Ngoba inkosi phela na inawo amandla, inegunya. Inkosi nayo authority. Ngenkathi abantwana bakwa-Israyeli bekhalela inkosi, uJehova wabeka izinto, washo ukuthi inkosi izoba negunya phezu kwenu. Yawenze kuthandayo kini. Amen bangcwele. Nangu uSedekiya compromise. Engikushoyo-ke bangcwele ukuthi mina nawe masinga compromise ngegospel. Bangcwele okusilimazayo si-compromise ngegospel masifike ihlotsheni. Angithi abazalwana bekho lapho. Sifika le emakhaya sithola abogogo nabomkhulu. Bese abogogo nabomkhulu bathi nzonzana ake siye emsamo nzonzana. Ayifike uku-compromise. Angithi bayazi vele ukuthi usindisiwe. Hayi bangcwele ungacompromise ngensindiso. Ngala umalumama uDlamini ekhuluma nembuzi. Ethi mabhutana sondela. Wathi mfana sondela lapho lebo ngathi khona. Ya wathi ethi no, okay akunandaba mara kusho ukuthi le ibusi sezilanga ekuzithola. Ngalo kusondela. Ngalo kusondela. Ya wayebabiza
bonke babiza bonke ababize ngokulandelana kwabo kodwa angishani ngoba siyacompromise abazalwane nabangekho siyacompromise kwesinye isikhathi ihlobo zethu zitasambe siyokhuluma ethuneni nawe ufika ukhulume nawe lapha uri malume sicela ukuthi usibheke ekhaya compromising gospel uthi uJehova ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwakho igospel is a compromise yakuthanza mfundisi wami uthi awu compromise asicompromise nasehlobeni zethu ngoba kwesisikhathi sisaba ukuthi zizosizonda sisaba lento ukuthi hayi kwesikhathi sithatha manje uyabazi Mose uyabazi compromise akukubazi mina nawe sangeni kulezi zinto uverse 6 uthi zona lezikhulu lezi abafundisi abakhulu nababishop kuyenzeka ukuthi ubeke ume sidangalaleni mfundisi wami uNkosi ushumayela ivangeli likaNkulunkulu linjalo balimala abafundisi abakhulu ngoba ushumayelanga ngekubajwa kwezindebe zabo kodwa wena imezwini njengoba ungacompromise mfundisi wami hlala ungacompromise ngoba ucompromise ukuzenzisa ukwenza into uyazi ukuthi wrong but ufuna ukujabulisa lo muntu ufuna nede kumduduza ukuthi hayi Nkosi yami nawe seside lakhe ukuze naye seside lakhe you know very well ukuthi leyo yenzayo uNkulunkulu akayifuni useleke verse 6 zasezimthathu uJeremiya zamphonsa emgodini kaMilikhaya indodana yenkosi owawusegcekeni letilongo bamehlisa uJeremiya ngezintambo emgodini kwakungekho manzi udaka lodwa uJeremiya washona phansi yathi indoda kaNkulunkulu yaminza odakeni lehumutshelisa lithi waminza odakeni amen bandwele okumnandi bangcwele ukuthi ngenkathi uJeremiya bemphonsa odakeni bemphonsa emgodini eminza odakeni akangenanga yedwa usimakade wangena amen bangcwele hayi bangcwele wangena naye usimaka kulo lolo daka noma lolo bishi bangcwele ngoba sifakazi ngokufana insindiso mhlamba si understanding ngokufana ngengizwe mina abanye bathi hayi mina ngumzalwane soloko ngasindiswa zonke izinto zingambela right siyabonga amen siyabonga yeah isho njalo mithi wena usanjalo othi awukazi ukungene obishini noma ngabe luphu bishi noma ngabe luphu bishi ungasibona isimila sike sangena obishini amen bangcwele sike sangena obishini kodwa zange simlahle uNkulunkulu yila kokubhekeke khona ukuthi siya backslide mfundisi uNkosi ngizofakaza nethi kancane nje ukuthi 2003 4 5 6 angisebenzi ngahamba ekseni ngibamba itekisi ngimikisa ingane elokishini kugogo mangibuya ufuna ngibuye ngeinyawo ngambe ngale ngikudle ngale ngidlule kaMavundla ngize so ngizofika ngiphethe leBhayibheli elincane lamaGideon engangifika lapha eGulf Coast ngilifu kodwa kwathi ngolunye ekseni manje kwathi ngolunye usuku ekseni ngiyahamba manje sengibhekele idirection yami yale ngangifake ama-bronze yawazi mos ama-bronze kodwa lecathulo kuthiwa ama-bronze bayaza lezi eziqinile ama-bronze zithandwa amabhunu ya ngangifake ama-bronze Bara manje ama-bronze nangithi ngiyawabheka vithikile asiwapheli ngisobishini lokungasebenzi nasendlini impilo ayisekho akusesemnandi kodwa ngiyahamba ngiyabheka ngithi Nkosi yami yazi ngakhuluma mina anithi mina ngizisho mina bantwana ukuthi mina
ngakhuluma nami, ngakhuluma nomoya wami nomphefumulo wami nenyama yami. Angibizanga Jehova ngathi mina yimina lo osenjena ngoba ngangisembishini lokungasebenzi nemali ayisekho, ama bronze siwambashile manje. Nithi mina yimi lo sekanje. Bangcwele emva kwami I heard a voice. Yathi voice, not everything is money. Lawo mazwi ngiwakhumbula ngize ngiyongena egodini. Ngithe ngihlaziya leyo nkulumo ngathi mina okay uNkulunkulu ukhulumile, okay ngayizwa la ngoba ngasinyabheke kuwo. Yami inquisitive. Kulapha eGulf Coast kusekusena kunamuntu. Ngathi angiboni umuntu. Ngathi uNkulunkulu ukhulumile, ngathi okay. Usho ukuthi uNkulunkulu bonga amasango ukuthi usesekhona kuleli dokodo uyaphila. Ukuphila. Ufakazela izwi likaJesu ukuthi ningakhathazeki ukuthi ndiyakudlala. Ningakhathazeki ukuthi ndiyakwempatha. Kodwa mina ngangibheka ama bronze la. Ngathi madoda, yini lo sekanje? Amen bantwana. Ngangisobishini lokungasebenzi. Ekhuthaza ngaba abazalwane ukuthi noma ngabe umzalwane ukoluphi ubishi awungeni wedwa la. uNkulunkulu ungena nawe. Kuba okwesikhashana yena usukazi ukuthi kulolo bishi uyakukhipha nini. Amen bantwana. Amen bantwana. 1 Keeper 2007. 1 Keeper 2007. Amen bantwana. Ngaphuma obishini lokungasebenzi ngafana nabanye abantu nakungasebenzi. Amen bantwana. Njengaye kuJeremiya la labafundisi abamkhulu bamthatha bamphonsa emgodini kaMilikhaya odakeni waminza. Amen bantwana. Kodwa kangenanga yedwa, wangena noJehova, wangena nezulu liphelele, wangena noNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Ndodana, uNkulunkulu ongumoya ingcwele, wangena nezulu liphelele. Siyaqhubeka bantwana. Oh man, number 7 na indaba yenzeka ku7. Ebed-Meleki umkhushe en-Ethiopian. Amen bantwana. Zonke isikhathi nakuthiwa umkhushe kusho umtopiya. Yes. Mina ngisathi umkhushe ke ngizothi umtopiya. Ebed-Meleki umtopiya. Umthenwa owayesendlini yenkosi esezwile ukuthi bamfaka uJeremiya emgodini. Inkosi ihleze esangweni lakaBenjamini. Verse 8. Ebed-Meleki umtopiya waphuma endlini yenkosi wakhuluma enkosini wathi, Nkosi yami, Nkosi, laba bantu benzile okubi ngabo konke abakwenzile kuJeremiya umprofeti, abamphonsa emgodini. Uyakufela endaweni lapho ekhona ngokulamba ngokuba akusekho ukudla emzini. Bangcwele ukusebenza kukaJehova. Indlela asebenza ngayo uJehova usebenza ngezindlela eziningi mfundisi, kodwa zasemfihlakalweni. Yeah, ukuthi God's ways are mysterious. God uzangandastand ngoba ufundile mfundisi. God's ways are mysterious. Izindlela zikaNkulunkulu izindlela zemfihlakalo. Usebenza ngendlela ehlukile. Lana bheka usukela umtopiya umkhushe uthinta yena ngoba kwesisikhathi uJehova kezi yena mathuba. uJehova uthinta umuntu ukuthi eze kimi azongikhuza nakumele angikhuze. Yes, amen. Or noma azongixwayisa lo uJehova ukhulumile kuye. Wathinta umtopiya ngendaba kaJeremiya. Laba abafundisi abakhulu bejabulile ukuthi siqedile ngaye. Wayithinta le ndoda yaye enkosini uSedekiya le compromiser. Yeah, amen. Uya ku the compromise umzenzisi. Uya kuye. Uya ku the mzenzisi. Amen bantwana. Ebed-Meleki
waphuma endlini yenkosi wakhuluma enkosini wathi inkosi yami inkosi laba abantu benzile okubi ngako konke abekwenzile kuJeremiya umprofeti abamphonsile emgodini uyakufela endaweni lapho ekhona ngokulamba ngokuba kusekho kuhle emzini ngaleso sikhathi inkosi yaseBhabhele phela yaseyivimbezele umuzi waseJerusalema iwukatile ngazo yenze namadubi yayukakile kungasekho kungena lapha eJerusalema kungasekho kuphuma amen bantwana kodwa uJehova uthinta nethu ebekumele umuntu onganakekile ongedu yambona ukuthi uNkulunkulu unjani God's ways are mysterious uthi izindlela zama size zentu nemcabango yami ayisiye yethu uJehova simazi ukuthi ucabanga kanjani akunamuntu owazi ukuthi uNkulunkulu njengamanje ucabanga nokuthi wenza uJehova yena amen bantwana God's ways are mysterious izindlela zikaNkulunkulu zisephi uthinta nethi Ethiopian umfundisi wabo uzathi the Cushite mina ngithi the Ethiopian amen bantwana uthinta the Cushite verse 10 inkosi yayisimiyalo eBethmeleki umkhushi ithatha lapha abantu abangamashumi amathathu 30 men uhambe nabo umkhiphi uJeremiya umprofeti emgodini lalelayo yona lenkosi le compromise kodwa yahlabeka ngamazwi kaEbed-Meleki amen bantwana uNkulunkulu wathinta umkhushi wafika wakhuluma enkosini engumzenzisi but ngoba inawo nembeza yahlabeka no tata madoda u30 tathi ngatinatla ngitisho njalo tinatla thathani tinatla ingadlangada zamadoda shone nazo lapha emgodini nomkhiphi umprofeti amen bantwana indlela zikaNkulunkulu zihlukile uJehova wakhuluma nembongolo imbongolo yakhuza uBhilihamu umprofeti oyengayazi direction that is why abantwana bakwaIsrael letakoni bambulala ngoba he was not a real prophet kodwa ke ngoba manje wayeyoqalekisa uIsrael kwakosa ukuthi uNkulunkulu amvile amen bantwana imbongolo yamkhuza yambona ukuthi uNkulunkulu usebenza ithi ngoma imbongolo umshayela angikusevanga yini yonke leminyaka na uthi na man kungokuthi uyadelela man ngitsakile manje uyadelela man yibo ngikushaya phikisana nembongolo anawe ukuthi imbongolo le sengathi ukhuluma nomuntu ngoba kwaku umprofeti onganamehlo kamoya wayengumprofeti kade lo siyayeka indaba yomprofeti sila siyamyeka umprofeti Nkosi yayisimiyala eBethmeleki umkhushi ithatha lapha abantu abangamashumi amathathu hambe nabo umkhiphi uJeremiya umprofeti emgodini engakafi 11 eBethmeleki wabathatha abantu wahamba nabo wayendlini yenkosi phansi kwendlu yengcebo wakhipha khona amadlephu amadala namaniki abolileyo wawehlisela kuJeremiya emgodini ngezintambo bona indlela zikaNkulunkulu ukuthi zimysterious umuntu kwesisikhathi ozokusiza mfundisi wami idlakadlaka elifana nomasango idlakadlaka elinjengomasango kwesikhathi ulibheka udala leli idlakadlaka la kwamasango kanti uNkulunkulu uthumelona ukuthi kusize kulowo msuzu amen bantwana umprofeti kaNkulunkulu osandla sikaJehova siphezu kwakhe i-anointing kaNkulunkulu iphezu kwakhe uzokhishwa ngamanikiniki apolileyo uzokhishwa uJehova wakuvuma lokho idwala lethu lakuvuma lokho ukuthi makwenzeke kanjalo
indlela esizophumelela ngayo ngoba nesizosinda ngayo akusile indlela esibhekile. Angithi manje esikhathini esiningi uthola ukuthi baba uNkosi nakukhulekelwa abantu kwenye indawo kuyabhekwa ukuthi kwesikhathi bafundisa ikhulekelani lo muntu lo mfundisi wabantu athi uyamkhulekela lo umbone echezuka kancane ya uyabheka ukuthi ayikhulekelo yilo ya ukhona yena lo ambhekile kanti inhlelo zosinda ngayo awuyazi uJehova ngasebenzisa nesidakwa ukuthi sikhuze baba uNkosi ngelinye lathola ukuthi leyo yenzile akusiyo asebenzisa isidakwa sizokhuza size sidakiwe asikwazi sithi baba mara leyo yenzayo wrong ukhuzwa isidakwa wena uzobheka ukuthi ukhuzwa isidakwa kanti so ukhuzwa usomandla usebenzisa lesidakwa ukuthi masikrebuke leyo yenzile akusiyo indlela zikaNkulunkulu ziphakeme indlela zikaJehova size zethu zingezakhe amen bantu nemicabango yakhe ayisiye yethu ingeyakhe we don't know how God thinks we don't know how God does things asimazi ukuthi uzenza kanjani nokuthi manje sikhona asazi ukuthi sikhona kanjani mara kwazi amen bangcwele silele phela insizwa silele intombi kodwa thina sekhona ngani ngoba izindlela zikaJehova ziphakeme mina nawe sekhona mina nawe sindisi nokuthi sindiswe kwakuhlelo lwami bakhona bazalwa baphila bafa bengasindiswa amen bangcwele ngoba indlela zikaJehova ziphakeme usebenzisa iEthiopian sebenzisa iEthiopian ukuthi mathatha amadoda thatha namadlephu amanikinika abolileyo bayokhipha indoda kaNkulunkulu uyazi izwi likaNkosi yami uthi uNkulunkulu I will never leave nor forsake you angikukushiya angikukuyeka Hebrew 13:5 angikukushiya angikukuyeka umuntu wakhe akamshiyi kwesikhathi uyakuyeka ungene obishini kodwa ngeke ufele la bangena laba bafana abahlakaniphile abathathu bangena obishini lomlilo okwakufanele ukuthi lamalanga abo lobishi lomlilo lubadle libaqede kodwa yena wangena nabo wabonakala kwesikhathi awunombona kodwa kuyobonakala ngokwenzeka kwezinto kuyobonakala ngokwenzeka kwezinto ukuthi yela lesi isandla sikaSimakade lokhu ukwenza kukabani kaSimakade uJehova wamabandla 12 ebemeleki umkhushe wathi kuJeremiya faka lawa amadlephu amadala namanikiniki abolileyo ebayiphinda le ndaba yokubona Prophetic kaNkulunkulu ukhishwa ngamanikiniki abolileyo bayiphinda there's a reason phela konke kula ezwini bazalwane there is a reason why uNkulunkulu uyabonisa ukuthi ukusinda kwami nawe akuzi ngalendlela esisuka sibheke ngayo my God mshilo ngathi hey siyasibheka abanye ukuthi hayi man lo angeke ngikhulekele abaleke umuntu abaleke ya kusho ukuthi ngokubona kwakhe lo akekho anointed abalekele kwakhathi amen bangcwele amen bangcwele kanti akazi ukuthi ukuphila kwakhe bekulapha nangu umuntu bekaya kumbeka izandla aphile ngaleso sikhathi ukubheka kwethu kwesinsikhathi akukona ukubheka kaNkulunkulu sinokubheka right kwesinsikhathi sipheke wrong uEmeleki ke uJeremiya wenza
benze njalo siku 13 base bemdonsa uJeremiya ngezintambo bamkhiphe emgodini uJeremiya wahlala edilongweni. Amen bantwana. Umbuzo uthi ubani wakhipha uJeremiya emgodini? Uma sesibuzana ubani kahle wakhipha uJeremiya emgodini? Bantwana siyawubuza lo mbuzo. Ubani umfundisi wami uNkosi owakhipha uJeremiya emgodini? Nguye uJesu, ukuthi Jesus. That's good. Jesus. uNkulunkulu wamkhipha esebenzisa uEbed-Meleki nalawa madoda lawa out there. Yeah. Sengivala bangcwele ngiyaliphinda ukuthi ukungenelela kukaNkulunkulu uNkulunkulu ungenelela ngendlela ezimfihlakalo. Oh yes. Amen bangcwele. uJehova ungenelela ngendlela ezinjani ezimfihlakalo. That is why ezwini lakhe sengivala ngoba naku ukukhuluma lokukhotha kwesikhathi ukhotha into engekho. Sengivala ngale quoting ke kodwa ivuleni. Deuteronomy 31:06 ngivala ngayo. 31:6 ngisho njalo Deuteronomy 31:6. Deuteronomy 3:1-6. Ngiyafuna Deuteronomy 3:1-6 ivese engivala ngayo. Uthi lana qina kusho Jehova uthi qinani nime isibindi. Ningesabi ningashaya uvalo ngabo ngoba uJehova uNkulunkulu wakho nguyena ohamba nawe akayikukuyeka akayikukushiya. Yes. Ngalawo mazwi nithi Inkosi yomsama inkosi.